Sasibonga khona ukuthi uKhuzana sewa-decide ukuthi abe lo muntu omusha ozelwe kabusha, oyiphilela impilo yakhe, o-understand-ayo ukuthi i-social media isebenza kanjani, nabantu bakhona banjani, ukuthi akwemukele nje ukuthi okay, abantu bayilento abayiyona angeke abashintshe. Ngcono ayiphile impilo yakhe, aziphostele indlela aphosta ngayo, aqhubeke nempilo yakhe. Iyona futhi into vele iyomsiza, akukho okunye, ngoba angeke benze lutho abantu abamaphoyisa akho nabakugada impilo yakho yonke ukuthi wena ubhizi ngani empilweni, wenzani, ugcola kanjani, uyaphi, ini, hlezi bekunakashele your whole life. Engathi abanamizi, engathi abanay'ngane, engathi abasebenzi, engathi bona benzi lutho empilweni, bagade wena wedwa nje. Bona bonke abaculi, wena nje umculi abamnakile. So siyabonga nje ukuthi uKhuzana athole indlela yokuthi akwemukele lokho, cause kuyasho ukuthi bayamthanda. Bamthanda kodwa-ke bayamshendeza, bayakufihla lokhu ukuthi bayamthanda uKhuzana. Awukwazi ukukhuluma ngomuntu usuku nosuku ukuthi wena hhayi awumlandeli, akulona iqhawe lakho, kodwa usuku nosuku une-post ozoyiveza, ama-page amakhulu athize, ayagodlisa nawo. So bayamthanda uKhuzana, bamthanda kakhulu, siyakwazi lokho. Manje-ke idlabulenze hhayi, le mpilo ayiphilayo nobuyena kuyinto e-right, kuyiyona ndlela vele ukuthi aqhube ngakhona izinto, ngoba akukho okunye. Lapha kuyibhala ipost yakhe ku-Facebook ethi ngiyaxolisa okungasho ukuthi ngilele kuphi, ngisuke ngaba matasa, ngilele eThompson Hotel Hollywood, ngicela ngixolele kuningi, angifuni ukubukeka njengomuntu ongahloniphi, oseziphethe, ongabeki lapha alele khona. Angithi uyayibona loo nto leyo. Abakwaziyo umetha, abafunda kakhulu, akoziyeze yosesha futhi ukuthi ikhona iThompson Hotel eHollywood, ngoba hayi kunama-researchers lapha amaningi lapha ko-Facebook, maningi ayazi nokuthi into ethize ikhona noma ayikho. Abeke be-verify-ke le nkulumo-ke ebhalwe uKhuzana ukuthi ikhona ihhotela, be-check-e ne-security footage lapho ukuthi bambonile yini e-check-a ini, ngoba kuningi, kuningi Nkosi yami, and futhi angazi mina ngabe sengayeka ukulandela uKhuzana ngikhuluma ngaye balokubi ngoKhuzana, ngoba iminyaka emingaka akwenzeki lutho, akushintshi lutho, hlezi ngikhuluma ngaye uKhuzana, ngiphosta ngaye, kodwa akwenzeki lutho. Ngabe sengayeka mina kuba yilowo muntu loyo ohlala ekhuluma izinto ey'bhedayo ngoKhuzana, ezama ukumdicelela phansi. Le ndoda iphila impilo yayo, enjoya lokho enjoyayo, lokho okutholayo iyakwenelisa, uyayiphilela nje, uyaphusha. Wena engabe ubhalela iy'hlobo zakho, umuntu wakho, ngabe iy'ngane, nesikhathi sedatha lokhu uzobhala ngoKhuzana, just a waste of time. Yabo, into engeke ikusize ngalutho leyo kusendawo, into futhi engasoze yakwenza umuntu ukuthi ungcono ngalokho or iyoshintsha i-success kaKhuzana. Angeke kushintshe, angeke kushintshe uKhuzana ukuthi usazoqhubeka abhukwe, uzoqhubeka a-achieve izinto, uzoqhubeka enze kahle online, uzoqhubeka umculo wakhe uthandwe lapho aphefoma khona, uzokwenza ama-performances amahle. Angeke kushintshe, kushintshiswe nje iqeqebana labantu abahlulwe impilo, abangazi ukuthi empilweni yini abayimisele ukuyenza, njengoba impilo nje ishintsha nje, simuva singena kwenye i-age yokuphila. Abahlulekile abantu, abahlulekile yonke into empilweni, babona ukuthi hhayi abeze la kumaskandi bezoba ama-gatekeepers ukuthi bona badifenda ubani, bedele ubani, esingabazi ukuthi-ke yini abayimisele ngayo. Angeke bemenze lutho uKhuzana. uKhuzana uzoqhubeka nje enze kahle, silokhu sinitshela nje emakhaleni, niwabona amavidiyo, niwazibe, nisherelane, into nje kumele niyazi leyo. Akukho eniyokwenza okuyowisa uKhuzana kumaskandi, ngoba nithi nikhulumela lelo qhawe leni enilithandayo, angeke nenze lutho. There's nothing you can do. Ningaqhubeka nje niyihlanyisa, niyisanganisa, nizenza ngathi amakhanda enanisile, nikhombisa ubudomu, angeke nenze lutho. uKhuzana uzoqhubeka nje aphefoma indlela aphefoma ngayo, abe lo muntu awuyena, aphila ngendlela aphila ngayo,
konke asazokuzuza ayebekelwe khona uNkulunkulu ukuthi nakho yokuzuza konke ayekubekele zidalwa zakubo ukuthi ephweni kwakho uyohamba u-achieve lokhu nalokhu nalokhu. Into ezoza nithanda ningathandi, nibhala ningabhali, nenza amavidiyo, nihlala ko-live namadodana ney'nsonto emakhanda angazi ukuthi yini umsebenzi wayo, yini ayiphilelayo. Angeke nikushintshe lokhu, angeke nikushintshe, khohlwane, angeke nenze lutho. Usazophumelela nje uKhuzani isikhathi eside nje. Iyona nto nje le ngihlale ngitshela abantu ukuthi kube nginina, ngabe mina ngistikha kulo muntu engimfevayo, ngiphushe umsebenzi wakhe, ngiphushe ubuqhawe balowo muntu loyo, ngiphume entweni ethini uKhuzani. Cause awukwazi ukufika uthanda umuntu ngapha khona ungamthandi uzame ukubhalansisa, akwenzeki. Khona oyi-one ozophasa, into ezophasa lo omfevayo ophusha umsebenzi wakhe, or kuphase lo othi awumfuni, ozama ukuveza ukuthi mubi kanjani emphakathini, lo omkhuluma kabi. Kodwa okuyi-one kuzophasa. Ngiyohlele ngokusho lokho, awukwazi ukulawula izinto ey'mbili. Ungalawula indawo eyi-one, kungagqama indawo eyi-one. Manje ngoba abantu banenhliziyo engaphandle bayitshela ukuthi bona bangakwazi ukwenza yonke into. Angeke anibone uNkulunkulu, anilutho, niyini nje lento eniyiyona, aninawo ama-super powers okushintsha izinto. So there's nothing you can do. Kuthiwa nenza ini, nizogcina ngalokho nje nisuke nikwenze nikhihliza, nikhulume nikhihliza amathe. Ayikho into enizoyenza. Futhi-ke kwa-Blue akekho umuntu ozospenda isikhathi mhlawumbe lokho ekhuluma ngale qhaweleni ngendlela nisuke nikhuluma ngayo ngoKhuzani. Akekho kwa-Blue. Into yenu neyodwa leyo enayenza, nakwazi ukuthi niyimasterisha kanjani, nagogoda ukuthi ninjeni nje, angeke nisashintsha. Futhi banithanda ninjalo-ke nabanye-ke eniphilisana nabo ngokwempilo ukuthi nifeva into enifevayo. Manishintsha abanifuni, bafuna nibe zinhlanya nje, nibe zipoqopoqo. Kodwa asikho-ke lapho, asidluleni-ke lapho-ke. Hhayi, Khuzani mfethu, siyabona, hhayi, kuhamba kahle. Uqhubeke nje usi-update, usitshele nje izinto ezimnandi lapha ko-Facebook. Thina lokhu nje sifunda, sihleka khona, besi-enjoya khona.